phakathi ohloniphekile ngisasuka umnalutho ngoba okwami ukuzogcizelela inhloso yalomhlangano ukuthi emphakathini esihlezi kuwo wenkosi kube nokuthula nozinzo. Njengoba nibona iflag lase South Africa lila liwuphawu lokuthi lokho esizokhuluma kwesekelwe umthetho. Ngakho ke ngiyacela umphakathi ukuthi ulalelisise ngoba lokho engizokukhuluma lapha kwesekelwe umthetho. Ngoba konke esikwenzayo kumele sisekelwe umthetho. Awamaningi amaphuzu engizokhuluma phezukwawo mathathu nje kuphela bese ngihlala phansi. Elokuqala lithi iphuzu lelizwe simkulo izwe labakhwanazi. Bana Zulu asilaleleni ngoba ngifisa ukuthi silalele siphane indlebe ngoba ngifisa ukuthi bese kwenzeka into ephambana nomthetho. Manje ke ngithe e-office abagaye lokho kuthiwa ama-maps egawe office lakwakhotha kuyihhovisi likahulumeni. Manje lama maps ngizowashiya enkosini yakwaMkhwanazi ukuze umuntu odidekile inkosi imnika imap mahala. Ngoba njengoba inkosi uShinga isichazile isizwe nesizwe silawulwa imngcele. Yingakho ke kunama maps anjena awu283 ngoba amakhosi lapha kwaZulu Natal awu283. Inkosi nenkosi ine map esho igodi zayo. Igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30. Eyisemthethweni le head office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoli zingaki igodi eyisemthethweni ezibhalisiwe ziwu30. Isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi. Bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho. Inkosi eqoka induna. Manje ke ngeke nifunde zonke induna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezakhele lapha iDukuduku Ndabezitha okuyizwelene elisha kube uDukuduku kube uKhula noMathiya. Ngikhuluma ngezigodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi zigodi ezintathu ezakhela uDukuduku zingaphansi kwenkosi yakwaMkhwanazi. Yingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni elisha induna yakhona uDube Sipho Dlozi. eDukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkhesini. Ekhula noMathiya zimbili induna umsane bese kuba umsweli.
manje kule map enginike inkosi lezi zasedukuduku igodi ngisikile ngase ngizenza zabankulu kuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha kule map. No. Nisekhona mphakathi. Ngakho ke njoba silapha siwuhulumeni sizogqugquzela ukuthula nenhlala kahle nokuzwana nokwamukelana sonke sihloniphe umthetho nesigaba somthetho. Lapha ezweni labakhwanazi kuneminyango eminingi kahulumeni eneyindawo. Kukhona indawo engaphansi kweDepartment yakwa Forestry and Fisheries, umnyango wezamahlathi. Kunendawo engaphansi kwa Public Works wala esifundazweni. Kunendawo engaphansi kwa Khokta. Kunendawo engaphansi kaMasipala. Yonke leminyango eyakhele lapha isizwe sakwakhwanazi umthetho okuthiwa i-Intergovernmental Framework Act uthi yonke leminyango ayisebenze nenkosi yalapha kwaMkhwanazi. Ngamanye amazwi uma umeya walapha enkosi uMtubatuba umeya umthethwa ezophasisa usomqulu wentuthuko edidiyelwe okuthiwa i-IDP, uma kungekho lapho okusayine khona inkosi yalapha kwaMkhwanazi angiyiphasisi leyo IDP leyo, ngoba ubukhosi buyingxenye yokuphathwa kwabantu kuleyo ndawo nakuleyo ndawo. Yingakho amakhosi enendlu yawo le esifundazweni eholwa inkosi ehloniphekile inkosi uShinga. Lapha eMkhanyakude kunenkosi uGumede okuyiyo ehola amakhosi ukuze akwazi ukuxhumana neminyango kahulumeni. Ngakho ke sizochaza lolu daba ngoba kumele sixakwe into engamele isixake, ngoba abaningi babengamqondi ukuthi uthini umntwana wakwaphinda angene ngo1994 uma ethi akuphelele lapha eNingizimu Afrika uma amandla amakhosi engacacisiwe. Wayilwela lokhu kumntwana singavele kusukuma umuntu ekseni ayibize ngenkosi. Wayilwela ukuthi konke kube semthethweni kulandele isigaba sobukhosi. Sengiqedile ke ngephuzu lami lokuqala. Sengiza ke manje ephuzwini lesibili ngoba acelile amaphoyisa ukuthi umhlangano wethu usheshe uhlukane kusakhanya. Iphuzu lesibili lalelani ke bakhwanazi. Akaze isilo sibeke umnomzana uNcube njengenkosi. Ngomhla ka31 October ngangikhona mina emhlanganweni eMashobeni. Asikazi ungaya kuwo wonke amavideo ongawathanda. Asikaze isilo simbeka umnomzana uNcube njengenkosi. Ngakho ke uma kukhona umuntu oyibiza ngenkosi akekho emthethweni lo umuntu lo. Ngakho ke ngiyafisa siqonde lokhu bakhwanazi ngoba abakhwanazi abasegcekeni eNdlunkulu.
inhlonipho thina siyifunde lapha kubakhwanazi. Abakhwanazi bayisibuko sokuthi isigaba sobukhosi sihlonishwa kangakanani. Ngakho ke akaze nangelodwa ilanga isilo sibe nongabazana uthi lelizwe leli labakhwanazi. Asikazi isilo simemezele inkosi phezulu kwenye inkosi. Ngoba ikhona inkosi, nansi inkosi yenu bakhwanazi. Kungani ngithi isilo asigabazi? Ingani ngonyaka odlule ngo-October 2024 nathunywa isilo ukuthi njengoba lokhu kufika amakhosi ezothela amanzi, iphi inkosi yakwaMkhwanazi? Sathi hawu besibeke ngemuva elistini ezulu eliphezulu. Cha, isilo inkosi ayize phambili elistini. Ngoba inkosi ngeyalapha ekhaya. Nangempela inkosi yafika iphelezelwa umndeni, iphelezelwa zinduna, izothela amanzi. Ngakho ke ngeke isilo sihloniphe inkosi ngokuthi ayizothela amanzi bese kuba isilo futhi esiphinde singenzi ngendlela. Ngakho ke ngiyakufisa ukuthi bakhwanazi siqonde lokho ukuthi umnomzana uNcube akaze amenyezelwe njengenkosi emenyezelwa isilo. Thina esikhulele lapha emakhaya siyazi ukuthi inkosi uSomkhele izalwa lapha eNdlunkulu. Ngumntwana uNtilika kaSenza ngakhona. Okuthe amangisi esehlangene noMandlakazi kulolwa imkhonto ibhekiswe oSuthu, usilo sasosuthu uMamonga woSuthu, isilo uDinizulu kaCetshwayo. Bafika lapha kwaMpukunyoni bezonxenxa inkosi ukuthi ayiphenduke, iphendukele isilo, yanqaba inkosi. Yathi uSuthu yona inkosi. Ngakho ke bakhwanazi, nini uSuthu olukhulu? Yinini ekumele nihambe phambili ngenhlonipho yokuhlonipha isilo. Ngoba umlando uyaniphoqa. Ngoba okhokho benu baze bahamba kulelizwe bevikela isihlalo, bekhuleka esihlalweni. Nani bakhwanazi silindele lokho kini ngoba sikhule kunjalo. Ngakho ke namhlanje umphakathi ohloniphekile bonke kade bedidekile. Akuphela ukudideka, asikazi isilo siphakamisa inkosi ekuthiwa uNcube lapha ezweni labakhwanazi. Inkosi uShinga ichazile ukuthi ukuze umuntu abe inkosi kuba nesitifiketi esayinwa uNdunankulu umhlonishwa uThamsanqa Ntuli. Ileso certificate esigunyaza umuntu ukuthi abe inkosi. Mayisephethe leso certificate siyamthatha simphelezele siyomethula esilweni ukuze isilo liphelelise usiko lokuthela amanzi nokugcoba kwenkosi. Kule weekend nje esiya kuyo kunenye inkosi ezobigcotshwa isilo. Inkosi ke leyo nizoyibona lana ku-TV. Sizosukuma isilo siyoyigcoba kuyobe khona nohulumeni. Ngakho ke siyanxusa namhlanje ukuthi uma kukhona umuntu ohamba ebiza imhlangano ethi hey abakhwanazi bayasutha, bayadla abakhwanazi nina nilambile, ayiphele leyo mhlangano ngoba yikho emthethweni. Isilo sinelungelo lokuthuma noma ubani imthuma imisebenzi yaseNdlunkulu. Singamthuma nangumeya,
isilo sithi awuphuthume ungenzele lo yamsebenzi. Isilo singamthuma uNcube sithi Ncube gijima ungenzele lo yamsebenzi. Akusho ukuthi lo muntu lowo useyinkosi. Manje ke ngiyafisa ukuthi sigweme kukhona abantu ekseni abafike kimi general bathi bathunywe inkosi uNcube ngathi ayikho into ukuthi kuthiwa inkosi uNcube. Akekho umuntu onjalo iyodwa inkosi lapha kulo masipala inkosi uMkhwanazi. Mawusuku uthunywe isilo sengenzela ukuthi nawe isilo masekuthuma kusasa uyalinda mase sikuphakamisile ulinde ukuthi imiphi imisebenzi engizojutshwa yona. Njengoba isilo siphakamise uNcube bekumele alinde ahlale phansi alinde ukuthi ngithunywapi ngithunywa nobani niyokwenzani ngibuyisela umbiko. Awukwazi ukuthi ungakanikwa imisebenzi bese uhamba ubize ithangami zabeyindaba ukhuluma eindabeni uhamba ukhulekelwa uhamba ubiza umhlangano wenza ithembiso engeke ifezeke ngoba uyalinda mawusaphakanyisiwe ulinde uzothe awuhamba uxhomondela ugagamela. Manje ke ngiyafisa ukuthi njengoba kuza amaholidi bakhwanazi singadideki. Akekho umuntu ongaphuca ilungelo inkosi yenu ukuthi nibuse. Ingakho isilo sathi ayisheshizi inkosi yakwaMkhwanazi ukuphelelisa usiko ngoba isandla sokuphonsa kwesilo inkosi yenu. Ngakho ke ngiyafisa ukuthi kuphela ukudideka namhlanje bakhwanazi ngoba nakulezi igodi engiyibizile zalawulwa inkosi yakwaMkhwanazi akekho omunye umuntu ongabeka induna ngaphandle kwenkosi. Nalaba bakwa land claims bachazile ukuthi claim yafakwa ubani ngo1998 nanokuthi umthetho wakhona uhamba kanjani. Ngakho ke ngiyacela ngoba thina asikho lapha einkundleni zokuxhumana laba abasheshe baye einkundleni zokuxhumana beyokhuluma okungeyikho ko Facebook asibanqande. Laba bathuma ama voice note bekhuluma ukungahloniphi esihlalweni asibakhuze ngoba njoba silapha nje sizogcizelela lokho ukuthi nangelilodwa ilanga ngeke isilo senze okungeyikho okuphambene nomthetho nangelilodwa ilanga. Ngakho sizogcizelela lokho ozokhuluma okuhlukile akube umuntu ayekhona emhlanganweni wangomhla ka31 October ngoba ngangikhona isilo sikhuluma loludaba. Ozohamba eyibiza ngenkosi akabhasobhe ngoba icala lelo ukuyibiza ngenkosi ungesiyo. Kwenye district eMajuba kukhona owaboshwa wayihamba eyibiza ngenkosi engesiyo ngoba uhulumeni ogunyaza ukuthi ubani okubela beyinkosi. Angithi uyabona nje lo jaha amaphoyisa akekho kulomqondo enguwo ukuthi amaphaphu phansi izulu siyisizwe esodwa ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi inkosi yethu yona ebhekele izwe ibhekele ingonyama. Thina bakhwanazi singabasegcekeni endlunkulu ngeke nangelilodwa ilanga sikhomba isihlalo ngomunwe bakhwanazi singakhonjwa abanye hayi abakhwanazi.
ngakho ke ngizogqugquzela ubunye sizwe senkosi, ngizogqugquzela ukuhlalisana okuhle, ngizogqugquzela ukwamukelana, ngizogqugquzela inhlonipho esaziwa ngayo thina lapha kwaMkhwanazi, ukuthi lo msindo obukhona umsindo ongamele ngabe ube khona, ngoba kuvele kwavuka umuntu wayibiza ngenkosi engathunywanga lokho. Ngakho ke thina esilandela umthetho, esibuswa umthetho, sizonxusa abakhwanazi ukuthi hayi ayikho inkinga ekhona, isilo ngesenu sizovikelwa yini ngoba nina ningabasendlunkulu. Abantu abasuke bethunywe isilo abafunda ukulinda, bacijwe kahle, bangayi emphakathini benze into abangathunywanga yona, bangayi emphakathini bayibize ngento abangesiyo, ngoba lokho kuphambana nenqubo omgomo yakithi kwaZulu, kuphambana nomthetho waseNingizimu eAfrika. Besizosho lokho general siwumnyango wakwaHulumeni, singuhulumeni wakwaZulu Natal, ukuthi ngaso sonke isikhathi siholwa undunankulu umhlonishwa uMphemba siyohlezi sizisebenzi zabantu. Ngaso sonke isikhathi ngoba thina safundiswa umntwana wakwaphinda ngene ukuthi ubukhosi buyini. Ngaso sonke isikhathi ngeke saphambuka kuleyo mgomo umntwana asifundise yona. Ngaso sonke isikhathi siyohlonipha sizivikele isilo, ingonyama yesizwe samaZulu, ngoba iluphawu lobumbano lwethu sonke njengesizwe, iluphawu lwenqubekela phambili yethu, iluphawu lokuthi thina njengesizwe samaZulu siyayiqhenya ngomlando wethu ojulile. Yingakho inkosazana yesilo sakwaNobamba umntwana uNtikili wathunywa lapha kwaMkhwanazi ukuzodla ubukhosi bakwaMkhwanazi. Obasendlunkulu lobo bukhosi badliwa, budliwa inkosazana yenkosi. Ngakho ke abanye abangahameza akusiba abakhwanazi abangabanga umsindo bawubhekise endlunkulu, ngoba nina niyindlunkulu, nina nilusutho olukhulu. Ngakho ke ngalawo mazwi Nkosi yesizwe Ndonga sefisela inkosi unwelo olude, sinibongele bakhwanazi ukuthi nibe nenkosi enomoya ophansi. Noma kuvuka ivunguvungu inkosi vele imoyizele, ngoba uphawu lobuholi lona. Sibonge Nkosi uShinga ukuthi uma isilo sizwa abantu baso bekhala bese silo sinithuma ukuthi nilalele, ngoba uphawu lobuholi lolo, okusho ukuthi isilo sethu inkosi enenhliziyo yabantu elalelayo. Ngakho ke bakhwanazi akonakele lutho, asiqhubeke nempilo yethu, sihloniphe inkosi, sihloniphe induna ezibekiwe, sibambisane nazo ngokwezigodi zawo, bese ukuze makukhona omunye ozokhuluma okuhlukile kulokhu sazi ukuthi lowo akahlosile okuhle, akahlosile okuhle. Uba kuzoba khona umuntu ozothi ukhulumela abakhwanazi, akhulume into ezokhombisa ukungahloniphi isihlalo, akathunyiwe yini lowo muntu. Ngakho ke ngalawo mazwi sifisa ukudlulisa ukubonga okukhulu umphakathi wakithi, niqhubeke nihloniphane, nazi ukuthi thina njengezisebenzi zenu
siyohlezi ngaso sonke isikhathi siphambi kwenu. Kusithokozise mhlonishwa umeya ukuthi njoba sizwa ukuthi uMkhanyakude kuneyinhlelo zamanzi ezofika emphakathini, ilokho esithanda ukubuzwa intuthuko. Hayi umuntu ozovuka ekseni abeke induna zakhe singazazi. Ngoba inkosi kunolibo esilibalayo njengohulumeni ukuthi lenkosi izalwa ubani, ubaba mkhulu kwakuubani, wabusa ngasiphi isikhathi, ukhokho kwaba ubani. Awukwazi ukuvuka ekseni nje usuyinkosi. Noyihlo engakazi abe inkosi. Akwenzeke kanjalo. Ngakho kasikadideki bakhwanazi. Wonke kuhamba kahle. Akekho umuntu ozoya ku-N2 ayovimba. Akekho umuntu ozovula umgangela ethi igoli liyadilika. Akho goli elizodilika. Sizobusa nje kahle njoba kuza uDisemba kube amaholidi, siphephe, siyivikele. Akekho umuntu ozosusa udweshu emphakathini. Ngiyocela ke ukuthi ngoba sonke singabe sihlalo sihlonipha isilo samabandla ukuthi abesilisa baphakame, sikwazi ukukhombisa leyo nhlonipho efanele kongangezwe lakhe, noma engekho phakathi kwethu siyazi ukuthi singabakhe. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede